Ulaphi manje mngani sesime ngawe? Yazi mngani, you won't believe ukuthi namanje ngisami ngaphandle la ekhaya but my Uber driver usesendleleni. Manje nigcine niphathe ngathi sohlanganela phi? Ukhethiwe usuggeste ukuthi ayisene-decabs khona eze-order le pasta yakhona. Okay, cool mngani. Khona sizokwazi ukuthi sibonane noKape. Hello, Charlie. Hello. Hayi Ntombi, ukhuluphela uyaqhuma. Shothi ukuphethe kahle umzilikazi. Indaba yesicefo. Ngiphethe kahle inongoqo. Umuntu ohlala ngisho ngenza ikhanda buka nje linjani. Manje nobuntu uthwasa uzophuza uyedwa nisavana ayikho. Hayi kahle kancane mngani. First qala sithola ukudla kuqala. Nawe ngathi usuphuza kakhulu. Yehlisa manje. Ukuthi ngingakwazi isitho seninaso. Ngihlezi ngitshela istress sidala kakhulu kuthanda ukuthi sidle. Dlalani ngalabo ndlulele phambili. Kahle-ke nawe Felicity ngoba nawe uyaphuza uzokwazi ukuthi ubhekane ney'nsizwa zakho. Oza ngani uqhubeka nestress sakho. You guys have been going through the most, Jazz. I never thought my wildest dream or nightmare ever seemed this slow in my life. If my grandma is still alive, she'd be very disappointed, Jazz. One Christians in my one share sitting like to a shon. Impilo nje kazi isono. Yo khethiwa ngathi kushubile lokho kwakho. Kwenzakalani vele? Guys, I've been suicidal for the past couple months. What? Kahle bo. Hayibo. Yeah, guys, it's true. I've been acting normal around the girl just because I'm feeling cathartic, but the only reason why I never end everything because of my son. He's the only hope now. Mngani ubutholele nendaba engaka singabangani bakho singakusiza. No, guys, my problem is bigger than human intervention. King I'm so doing manje. Ngasho vele asambeni seyintabeni bosheme. Buka manje. No, sisinganisho washeme ngisho sonke la gogo lapho. We kanti usho lapho ko Glory la bekhonza khona umlungu. Angazi mina why abantu abamnyama bengaboni ukuthi ushembe uNkulunkulu wethu. Ngoba amaSulumane anowabo, amaChina anowabo. Namandiya njalo njalo. Khohlaki nje 6 akho shembo inkosi umuntu esadlala nayo kushiswa ilanga wena uNkulunkulu wakho ukholwa ngaphakathi kumele ukumanifest. Wena manifestani ke njengoba ujaha amadoda nezimali zakho. Ngiyena msangano nakazi ngazithindi ngani and Sunday ngisontweni. Ngani if that's what you want, ungamove nje mhlawumbe nje nathi sona asazi. Mina ngumNazaretha, ngiyoshona ngumNazaretha. Ngeke ngiloke ngikhonza umlungu mina. Singamane ngisonto kunokuthi ngiyakasheme ngihambe ngeenyawo. Wait acela iwayini lapha. I'm with the squad, we're getting litty. We hold it down in my city, You gotta love it if you're with me, I hold it down in my city, Good dope, pretty women, I got love for my city, We stay real, we don't fake it, We hold it down in my city, Ngeke ngihambe eThekwini, I see beauty as soon as ngehla eTaxi. Big booties, fresh stars for my eyes. If she fall in love with me, I never tell her lies. Umoya ophephezelayo, it's the sea breeze. Ubumnandi yaphela eThekwini, lover please. NgoDisemba behla bonke bezobloma nathi. We are God-loving city, no Illuminati. Zongithola olwandle, ngenza izono zami. Njani? Ngiyaphila Phela nami mngani. Yazi mngani I tried calling you ekseni but I realized ukuthi ubusalile. Injani ibabhalazi yibo. Ungamfonela uSibonga Mtshezi azosilanda. ngeke uyabona njengamanje angidinge etshwala angidinge indoda manje ngidinga ukuba ngedwa because yabo impefumulo yami kune hole engayazi ukuthi ibulweni futhi izovalwa yini. Hayibo mngani, kwangathi serious ke le ndaba yakho. Ungazibulali phela We ayike ngisaba nje uyibulala futhi ingayami ngaba yini sengiyibulele ucabange nje Yes bengiserious ngokuthi ngifuna ukuthi ngesonto Sunday because there's this video clip I saw on TikTok econfirma ukuthi uNkulunkulu angayisolve inkinga zami. Hayi kulungile mngane go for it. Usho sesibonela wena go brother basemtshejala. Yeka. Ngiyokubhekela nje bodwa. Mngani. Unjani mngani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Angeke ngize
ngihlale into engikhathele. Yo. Hayi mina ngiyakuzwa okay listike leni offer you juice khona ngizokucela isikahle kwesingaleli mina lezo20. Oza nayo mngani. Hayi chill. Abona F. Ke sizinani ngiyazide nje. Bengazi into enthini siyaphila. Hayibo, usho kanjani? Hey, phela mngani athi sizoxuthi ngesontweni. Yebo, ngithenga ingena mngani ngibeka unyawo lami lela sonto. Ngiyeza ukuthi kunonkulunkulu la. Phela mina ongani ngagcina kushona ugogo kuyisixaxe engasaji. But abezolo ngithenga ingena khona ngazi kwenye indawo engayazi. Wonke umuntu lapha beka worship uNkulunkulu mngani. Izandla ziphezulu ekhade ebheka umithwenzani. Hayibo. Hayibo mngani wazangihalisa. Hayi ke mngani uhalisa ukucela ngokukhulu kuyeza. Ngithi ke ngingayidinga umuntu edishimela izolo. Kanyanza ukukhuluma nami sisi. Hayibo ngithi amaculo ade eculwa wena. Ade ngathi nje kungihamphakathi. Hayi angibali ke oizwi. Sokufundisa eqalizwe nami nabuza uNkulunkulu nami. Hayi namhlanje sine appointment kufanele singiyasibhekane Asewenzakalani? Hayibo hey. Sangisakhuluma nje izathi leshizo leGenesis 12. Ilapho khona uNkulunkulu ethi Abraham. Hey, athi Abraham suka ezweni lakho uya kulelizwe engikutshela ngalo. Yabo ukusuka lapho mngani. Ngabona ukuthi yabo mhlawumbe uNkulunkulu ukhuluma nami ngqo. Akekho umuntu akhuluma la phandle kwami. Hayibo mngani, shisa ngempela uNkulunkulu bekhuluma nawe. Hayi mina obengiqanda njaya. Bengingazi ukuthi hayibo uNkulunkulu phela nje akanti uNkulunkulu uyakwazi ukuthi aziveze kumuntu. Hayibo. Hayi ke mngani walo kwathi ufundisa usacela wonke umuntu uNkulunkulu akayikhande bamkele. Hayibo, why lapho? Mngani ngiye ngikhala. Yabona ngeza pha bengazazi ukuthi ngubani. Kade ngifuna ukukhulisa uNkulunkulu oziveza kumina ukuthi ubani. Yabona mngani ngithengise ngikhulisa uNkulunkulu ngezwe injabulo enginazo ukuthula engakwazi. Kwasebenzakalani emva kwalapho? Hayi ke mngani uthe eqeda ukukhuleka kwathi wasuke ngosubheka manje phela mina ngakho inamba yezana ibhalwayo kwathi wakhona uzokwazi ku WhatsApp asinde amavisi uthi noma edle esiqhuzuka sazi ukuthi sinegama lika Jesu kunezwi nje sifundayo endleleni kanti usuzoba umsindiswa ngempela yini? Hayi mina sisangidlala yabona ke manje hayi ke angitholakala ngempela sengisindiswe la indaba yokudlala. Hayibo kanti lento ensindisa into ekhona ngempela yini? Phela wona zolo lokho bekade sinawe DCabs omunye umuntu but manje usuwomunye umuntu uchashisa ngempela lento yensindisi iyasebenza. Mngani yabona kwayimina ngithukile kumina ukuthi hayibo nginokuthula engakwazi ngizizwa ngathi khona into entshe la kumina ngaphakathi ngizizwa nje nginothando engakazi ngizachaza ngithini imali mngani shithi manje ngesihamba noSibu. Hayi ke sisiyabona indaba zoSibu benu angisazi ngeni mina sisi sengenze into eshiwa yizwe hamba ezweni kanje manje. Hayi ngiyabuzwa mngani shithi sazomela ngisukukhuluma noFelicity. Alisashisa naleli langa wemngani. Siyaphela Umuntu uzoba mnyama ngenkani. Nalama steps awasekhuni. hayazi Chilisa umuntu kufanele ajime nje. hayi hawu sawona sisi siyaphila njani? Yes sashisa sicela ukuhlala phansi phela ngesimo. Nobantu mngane wakagezi ngalesi sikhathi siyakushiya ke thina. Osibo bathe bazosheshe bafike khona soqala ekhawasha. Upukethiwe. Kethe sesindisiwe manje akasangene indaba zomjulo notshwala. Waza siqhatha ke namadlozi akubo phela manje usezothi ugogo wakho uyidimoni njengoba esanokushona. Awumanca izindaba zakho zawashema. Usesindisiwe impela ukhethiwe? Yep, sesindisiwe ngempela manje umngane. Sacela ukuthi ngingilande bandla namhlanje ngeke ngikwazi ukuhamba nani. Hawu nobantu wenza njani manje? Wasilahla. Phela uyazi uSibo uyakuthanda so manje ngiyazi ahamba ungekho. Hey yazi after that long conversation I had with ukhethiwe izolo it made me realize ukuthi impilo esiphila namhlanje ayikho right. Rubbish, religion amanga, inkolo yafika nabelungu befuna ukusiphatha. Wena uNkulunkulu wakho. Hayi ngiyaphikisana ke mina naleyo nto. Thina amaNazaretha sikholelwa ukutheni uShembe. Awumancane ngeshembe akusingamane ngiyosindiswa. Bafethu ngisacela unishiya kancane ngisafuna ukuyophumula phela ngizokwazi ukuthi ngicabanga kabanzi ngempilo yami. Okay, kulungile mngani. Kusasa ngizocela ningiphelezele eSemall. Okay mngani kulungile ayikho inkinga.
Hayi mina ngeke ngikwazi phela ngizobe ngilungiselela umhla ka-25. Yabona mase ukhuluma indaba yakho eKashembe. Nini nokhethiwe niyayifanela nje. Kumnandi kangaka emhlabeni nibhizi namasonto. Hayi mngani nje ngazi kade ngagcina uyaphila kodwa. Ngiyaphila mngani wena njani? Angithi asaziwa selokhu wakhetha le nkosi yakho nje thina abahedeni asasinaki. Mngani asikisi ngayibona imiskho yakho Wednesday yakhohle ubuyela kwena cause sasibhizi the whole week leave lasesotweni. Okay mngani inkinga kulungile. Manje mngani ukhona kini bengifisa ukuza khona sizokwazi ukuthi sixoxe. Khona izeluleke bengidinga kuwena. Hey ish mngani yasasa ngizokwazi ukuhlangana cause nginemeeting noSis Amanda. USis Amanda ubani manje loyo? USis Amanda uphela umuntu abangene enkonzweni ukuthi akwazi nje ukuthi angikade Duma spiritual journey. Oh manje nizokhuluma nobabili ningazani? Hayi no angithi mina ungizithe sacela sihlangane khona sizokwazi ukuxoxa before ngiyobhabhadiswa. Before ubhabhadiswe ufika nje zolo lokho usuyabhabhadiswa. Phela akudingi ukuthi ngiqede iminyaka before ngibhabhadiswe. Hayibo. Yo ayi ngathi userious ngalolu kholo lakho. Hayibo ngeke ngingabi serious phela le second chance in life. Impressive mngani. Yazi I'm happy for you. Kuhle yazi ubona umunye wethu ephumelele empilweni. Ngiyabonga yazi kodwa abangashe mina ngicela senze kuba uTuesday. Okay mngani ayikho inkinga khona sokwazi ukuthi ungixoxele kabanzi ngalomkhokheli wakho. Hayi okay the stress of the program. Qonqo. Hey, Katie. Kanjani ntombazane ncane noncane imvula. Buka nesiphomo neglow. Uyaphetheka. Sekuyimini engihamba phambili. Katie lo kanjani? Ayi cha wena. Kusavuka. Ma. Uyaphila my girl. Uyaphila njani kodwa? I'm good. God is good. Uyayazi mos. Esingibela bengazilekhaya yazi. Hayibo sisi mina ngakho kumkhize ngikwazi kahle nje futhi abantu abaningi bayazi la gogo umkhize. Phela sina sikhuliswa ugogo umkhize mina noma wakho. Usiyama teenager sikhulele lana ntombazana yakutshela. Elitho ngiyasikhumbula kancane lekhaya hlezi kuphithizela abazalwane nje Usasihlala lana phela thina ukukhuleka nje mina ngifundiswe ugogo umkhize and nawe ngiyakhona njengoba ususindisiwe nje imkhuleko yakho ugogo umkhize sisi awuvelanga nje kwabanjena nje ingoba khona umuntu owakhuleka and that person was ugogo umkhize. Mina ngiyakuzwa kodwa ngikhulekelayo ukuthi umntanami ayifihle kuJesu angadlali zona nje njengami. And uve kubalekile ukhethe ukukhulekela ingane manje sancane uyinikele nje impilo yayo yonke nje and uzoba right girl. Ayibo uphi yena kwathuleka nje la inkinga zakho ngane. Kulena kusame yahlupha ayibo. Bakithi useneminyaka ngakonje? Next day is going to turn 2 nje. Usena2 ekhethiwe usukhulisile umncane kangaka. Usebenzile. Mama, ayi ke ntombi. Ngezwe manje wena se12 awuzubhabhadizwa kade ngibuka ilist. Ngesonto kwathi wabhalana abantu abazobhabhadizwa. Mase ngithi ngiya-check ilist ukhethiwe lekho kwenze njani? Sithanda ubanzima nje lokho Indaba. Futhi le bihlo sispend time ehlala phakathi kwami nawe. Ukhethiwe yazi ukuthi ngumzalwane mina umzalwane nemfihlo. Okay ke manje ngalo nyaka engakhulelwa ngawo ngangithana nabafana ababili. Yo. Ukhethiwe. Jesus. Okay. Mina ngangisekumnyameni. Hayi ngiyakuzwa sisi. Manje ke sisi ke ingane lena kahle eyathabo akuyona eyaMax. uMax kahle ngathi ingane yakhe ngenxa yokuthi usebenza kahle classmate. Unamanga Khethiwe. Imako wait. Wakhulelwa walala nawe baba u2 kwaphuma ingane ikhuliswa umuntu ongayeni baboyo. Ngizwa kahle. Because ngani baba ngenxa yokuthi mina ngifuna ingane yami ikwazi ukondlela ngoba namanje uthaba kasebenzi. Khethiwe. But uyazi nje lokho ukuthi amanga. Do you know ukuthi deep kanjani lento oyishoyo manje ukuthi ingane ikhuliswe umuntu ongeyona yakhe? Khethiwe. Phela ngithi manje uthaba kasebenzi ingane ngazakwazi umondlela ingane akasebenzi uthaba. Jesus. Kanti uMax ingane yami uyenzela kahle izinto. But I understand phela ke usebumnyameni ongazi lutho ngoJesu. But now since we are here and you are saved, you do know that we have to tell them the truth, right? Kodwa phela nazi nawe ngakukhulumela nje nabo. Ngeke sisi. Ngikuthanda impela mntanami, ngikuthanda impela ngosisi wakho omdala impela kodwa ke this is on you. Yabona ke lesiphambano sakho kumele ke manje usithwale ke manje uhambe uyobatshela iqiniso lonke. Kuzomela Khethiwe ubatshele ngoba phela manje awukwazi ukuphila emangeni ube umntwana kaNkuluNkulu.
yabo, because now you are in the light. So impilo yakho sekumele ngempela ke ibe sobala. So iqiniso kuzomela silikhulume sisi noma ngabe kunjani. Ayikho nje sisi into ezokusiza ngaphandle ukuthi come clean ukhulume lonke iqiniso abafaneni. Sisi ngizokwenza nje ukuthi ngifuna ukuhlala Christ kodwa unzima sisi. I know, I understand, and futhi kusathana ke is gonna make it even more hard ngoba phela manje ngisusindisiwe uzokwenza sengathi nje muke wakhuluma iqiniso ovele uqhuma ibhomu kwenzakala ini ngeze kwenzeka yonke leyo nto leyo. Wena nje just relax uthemba uNkulunkulu yabona nje ususindisiwe. You have it backing kaNkulunkulu nje. God is with you. Angeke lithizwe he will never leave you nor forsake you. Ngisho noma ngabe imfihlo angazi ingakanani, but nje uNkulunkulu nawe. Do you understand what I'm saying? uNkulunkulu nawe wekhethi ungangabazi lokho, ungangabazi nje lokho. So nje iqiniso kuzomela silikhulumile ntombazana. Enenye into ezokusiza futhi ukuthi ukhuleke before ukhulume nabo abafana. uNkulunkulu akunikeze wisdom. Akunikeze nje wisdom ukuthi uyibeka kanjani le ndaba. Ungakhathazeki ngama outcomes. uNkulunkulu has your back. Angeke kuze kube kubi kuze kube njani, but iqiniso into ebalekile khethe ukuthi iqiniso kumele liphumele manje. Somntwana ngiyabona zimoya ngawuze sokhulekela sangikhuluma. Bakithi ayibona. Sisivele ukukhuluma ke kuyasiza ke ntombazana. So nje sizokhuleka nje before ngihambe lana sizokhuleka. Usithemba ubusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unawe. He's got your back. Angeke azakushiya, angeke ze. Yabo nje ususindisiwe, usendaweni right impela. Asekho isigaxa. Usho igaxa. Hayi kathiwe. Phela igaxa. Hayi asukuma intombazana sikhuleke. Akukho kuya sikhuleke.